Thokozani dawe shewe emakhosini ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje ngithake ngifike ngizonichazela ngomathunzi amnyama imisebenzi yayo. La mafutha ingane zakwethu yes u1200 rand. Lesi sitsha nje lososibonayo. Lesi sitsha njengoba si1200 rand isithando sami uma umuntu usaqoma mhlawumbe unabantu nje mhlawumbe akafiki umuntu mhlawumbe uthi usufuna ukuphila naye mhlawumbe umshade. Mokuphuma ku relationship esikhathini esiningi siyasibalekele bad auras and bad energies. Masisho kanjalo amathunzi abantu esihlangana nabo asibazi ukuthi labahamba khona bahamba babe njani. Uyafika ke naye lo ube umuntu omsebenzisayo ukwazi ukuthi ugeze naye. A drop goes a long way ingane yasekhaya. You can't spend 1200 rand for something that will last you for one day. Uyayithatha ufake i-drop yakho uyigezele ngayo uyisusela amathunzi. And also again, umuntu othanda ukuhlala ube umuntu mhlawumbe ufikayo emathuneni uyovakasha mhlawumbe uklina ithuna lama wakho, uklina ithuna lababo wakho, uyovakashela ingane yakhe emathuneni, zonke lezi zinto ongayicabanga. Kuyenzeka ke ingane yasekhaya ukuthi sometimes mawuphuma lapho ubuya nezinto ezingekho right, uyafika futhi yena naye lo umsebenzise khona lapho. Ntakama umuntu mhlawumbe ungazuthi umuntu onesidina awuthandeki, usuzame konke mhlawumbe umuntu nje onyanyekayo nje abantu nawazi na ukuthi kuyisima kanjani. Uke wahlangana nomuntu wathandana nomuntu ukuthandana kwakhe nawe ubona into zakho ivaleka, ubona ungasaphumeleli, ubona nje into zakho zingasekho right. Sometimes si absorb ama energies angekho right ebantwini. There's nothing wrong with ukuthanda umuntu, but sometimes abantu beza nama baggage ongazi naye, uthola ukuthi naye lo muntu ngempela akazi. Umuntu uyahlangana nomuntu amthola ukuthi mhlawumbe lo muntu wake wakhipha isiso wangahlanjululwa, wake wenza into ebhlungu mhlawumbe wangayigezela leyo nto. Abantu masibathola baphumi nelabel. Umuntu akasho ukuthi ngaye ngabulala ngangagezwa, ngaye ngenza into embi ngangagezwa, ngaye ngashonelwa, ngangenza into in the spiritual world. Umuntu akabhalwa, but siyakholelwa emoyeni. Esikhathini esiningi awuli nabantu awuli nabathakathi akho umuntu oxovela intemba, akho umuntu okhambela inyanga, but amathunzi ayahamba akuvalele intweni zakho. Yilapho lo angena khona. So kulabo ababuza ikoko indaba kubo 1200. Number 1 la uzithathela kunjengoba kunjalo, uzochathaza emanzini akho uyigezele uyisusele amathunzi akho amnyama. Awuzukuhlaba nkukhu, awuzukuhlaba mbuzi. So akho insebenzo uyikhokhelayo. In some instances mhlawumbe mangabe unomuntu omhambayo noma umuntu nje ukuphilisayo, esikhathini esiningi mawuzosusa amathunzi kuyaye kube khona mhlawumbe isilwanyana esihlatshwayo, of which there's nothing wrong with that ngoba nabo indlela abayenza ngayo. Kodwa la ekhaya asikubalisi leyo mbuzi noma leso silwane, wena uzoyithathela nje lokuphela uyisebenzisele yena. Amathunzi amnyama ke uyageza uphinde uqhume, wenza into eziningi, uyashiswa ngisho ukushiswa mangabe umshisa ekhaya lakho. But ngiyamthanda kakhulu mesefika isikhathini sokuthi ugeze ngaye, uthandeke nawe abantu mabakubuka umuhle, ube presentable ebantwini. Umuntu osebenzayo awuthanda ukuthi uma ufika emsebenzini ube umuntu onesidina nje ebantwini, kodwa umuntu nje fanele ahlale u-attract nje into ezinhle, i-energy yakho nawe ihlezi iyinhle. Nangu kumathunzi amnyama ke ingane zakwethu uyatholakala la ekhaya kwaNdalo Enhle Herbs and Beyond. Uma ngabe ufisa ukuyithengela wena directly and useThekwini, ungavakashela ikhemisi yethu isuku number 30 Dula Oma Lane. Number 30 Dula Oma Lane ulapha ke ku Smith Street ka Chicken Likhini. Uzobona ipassage lapho phakathi kwa Chicken Likhini nenkantolo, ungene ngalo straight down. We are the last pharmacy lapho. Ufike ke uyithengele ngawo 1200. If you are outside the province or within the province but isikhathi sokufika awunaso sokufika epharmacy, awunayo ke inkinga, ungavele uthinte u073 324 9257. Ngizoqinisekisa ukuthi courier yakho uyayithola mahala within the next 1 to 5 working days. Everywhere in South Africa awukhokhi ngisho isenti for a courier. Ngiyathemba ukuthi ngicacisile futhi nezwe. Ekugcineni bona abantu bazophila. Makhosi.